Hey, yo, what's up, YouTube? We're back again. This is Senza Warstani HDTV. Yes, don't forget HD. This is Midnight Crisis. Mphethe nenja yami William Tiger, and today we have a special guest bafethu Iga Mgijimi. So for now ngizomgaya chance nje uzonitshela yena ukuthi ubani udume ngani nokuthi nimthola va. So yeah. Yeah, sure, bafethu. Mnandi. Mnandi. Awenja. So awuzobatshela mfethu ukuthi bakuthola kuphi and before uzokhuluma usabhekile subscribe, like, comment, share. Angazi why le awuthithanda uyayikhohlwa le. Subscribe la abanye ke sikhuluma ungaka subscribe. Yeah, so awuzonitshela umgijimi. Yeah, bafethu obviously ka simgijimi inkosi evukhana intona sindofana. Owazi bafethu musician ngithola. Obviously ngisanoshaya ikusinyana khona ngithanda no-comedy but obviously social media Iga Mgijimi, TikTok, Facebook, WhatsApp. Yonke la social media nyana. Yeah, sure. No music same time. Yeah, no music. Yeah, Iga Mgijimi obviously Google bafethu ngithola ke. Fair. So bafethu even if ukuphi ungena ku Facebook, ungena ku TikTok, ungena ku YouTube, Spotify, anywhere Iga Mgijimi uzomthola bafethu. So that's where you get him and his music, his art, everything. So make sure ukuthi my details, I put them in the description, my links and everything so that it's going to be easy within him tone. So yeah, bafethu, as you all know, Nathi sama artist. So I think episode yafana singaringa ngo music. Everything. Kahle. Khona enye into besiringa ngayo on our first episode ngo music. Okay. Mina explainer ukuthi ngishaya kanjani track from start ukuthi yini into engicabanga kuqala, yini into engiyithole kuqala, ngenza kanjani, ngilibuilda kanjani from start. So ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi let's take bathi kumele ushaye track, uyaqala ngani uze ngani usishaya kanjani? Mina obviously ngiqala nge-flow ntwana. Flow. Yeah, obviously umamela beat then Exactly. just go with it. So everything ungasho ukuthi it starts from the beat, right? Yeah, start from the beat. Okay. Amano okay. Same thing as I said now, mfethu. First thing you have to do is get a dope beat. Then obviously tholi flow yakho or tholi topic kuqala. Yeah. Then uzogibela. And after flow uza ngama lyrics. Obvious. I got a piece nyana ngithola manje 1 ngijump at 10 11. Ayikushaya lento ukuthi let's say ubhala ama lyrics ubhala ucede. Sure. Then mase uyo record ufile ngathi hayi man le line le limele ngichange. Obviously mawul rapper ufila ngathi hayi man lizoba better mangalibeka kanje. Obviously it always happens manje obviously mawubhala ama lyrics sometimes usukujabulela beat. Yeah. Ngithola la into ukuthi hayi man no ntwana isingene noma ujangena on it. And thina mfethu into ebesiyenza since thina besisebenza as a group besi5. Sure. So thina mfethu besingathi wafuna ukuthi mfethu noma ku recorder wena ngithi hayi mfethu Iga ungayishaye kanjalo mfethu athi mina ngikubekele yona ayishaye ka. Yeah, it helps too. And then naleyo nto mfethu even if maybe uyazwa ukuthi idea yami it's not that dope into ebesiyenza thina ukuthi bese recordisa both ideas. Yeah. Maybe uzoyishana indlela yakho ushana ngale enye sizwe ukuthi yiphi ngiyangithola. So sometimes mfethu teamwork mfethu yasiza. Yeah, teamwork. It makes the dream work. They can't just say that. Always. Manje endele athi last time ngifuna ukuzwa ngawo. Do you start wena mobile? Do you start your thing with a verse or you start with a hook? Which one comes first? Hook, obviously. It's decided. Senyazi hook. Indaba liphethe yonke ingoma. Yeah. Like start up. Wonke ama verse mela be related to lento ishoyo. Yeah. So mfethu it's either uzocala ngokuthola itopic ukuthi okay kule track I'm going to talk about love in Necheriam. Sure. Then ke uzoza ngehook yakho ke ukuthi okay Cherokee yenzeni. Yeah. So I mean abafethu it's like angazi if amanye ama artists ayishaya kanjalo mntana mina wena Iga mangishaya track even if it's a love song maybe ngizofaka kancane ama experience wami but me mostly relate kuwo
Nah, mostly ngibhala according to ingqondo yami ukuthi ngitshelani. Angibhali according to ama experience. Yeah, that's all. Oh, when you are just doing music just because it's obviously. Yeah, you're just doing music. I'm doing music because mfethu maybe mangishaya track angisayenzela ukuthi mina ngifila kanjani. Ngiyenzela ama fans wami. Ukuthi bona mangishaya leyo nto bazofila kanjani. So but now, like, basically you don't write according to how you feel. Ngizofaka maybe kancane. Into engizoyifaka, let's take for example ngibhala a love song. Ngizofaka maybe ama line ay 2-3 nyana about the cherry nyana, but most what's of the point song, of it's a love song for her if it's not for her. I'm sure ukuthi oh, it's a love song. It's just I'm just saying it's a basic love song. Mina ngiyawazi ukuthi ngibhale I love song ngajoli. Oh, you've done that. Ngingayenza kaningi. Or ngibhale a heartbreak song while icherami at that time izinto zizigreat. Uyangithola? Yeah. So ngiyakwazi ukuthi ngiye ngebeat instead of ukuya ngelife yami ukuthi okay, fere ibeat lona lifuna ngiyenze into enjalo. Uyangithola kanjalo. So sometimes it happens ukuthi ngifaka ama experience wami but I feel like it gets hot ama ukuthi ukhuluma ngento. As more kanjalo ivari le. Yeah. Ngifila ngathi mawufaka naleya emotion. Mawuhetsekile It becomes more pretend like yafana distract. Yeah. It distract umuntu momzonda kamampela izoba naleyo emotion. Yeah, exactly. Iphuma like uva singqondo iphuma enhlizweni. Ngizona ama lyrics ka Kendrick ayimfethu izinto ebekaziringa mfethu. Uyafila nare uyazisho ngakhona akapretend uyamzonda kamampela mfethu lama beef la SAI mfethu mina ngikhinya mfethu khona lezi zinokushaya ama beef abo Big Zulu mfethu wena ufuna into mina mina mangibhekile zenza ibhamu abantu bayashana lezi phela zalahana mfethu mangikuzonda Tiger ngeke ngihlangane nawe esilaha angeke mangikuzonda mfethu mangihlangana nawe meli shube especially mfethu mangikhuluma etracking ukuthi hey wena Tiger mangihlangana nawe ngizokenza kanje nakanje mara mangihlangana nawe kumnandi kanti ungizonda musically or real life lezi ziyenzela for profit lezi ziyenzela for profit kakhulu mfethu nalento abayenzile le ama boxing match usakhumbula athi masine beef what boxing nabo Casper ndiphele after how many matches le nto it was for profit, it was for money if they made a lot of it. Yeah, in the street mfana yo lama matches lawa ayathaya yo wonke umuntu bekafuna ukubona wena ngeke ufuna ukubona uNSTCR wena ubani obvious celebrity dog elingajwayelanga ukuyenza that thing sekumelelile dog like usikhipha sigqama izulu obvious bemathi kushube kahle ayisekho le ndaba ukuthi ayira mina mfethu uyabona lezi zinto zokudlala ngeke ngiziyenze if ngizoba ngisegame mangikutshela kahle ukuthi mfethu ngahlangana nawe nyokushaya uyamshaya hlalwazi ukuthi mfethu ukuthi sisema awardini or siku TV or sikuphi kuphi ngahlangana nawe ngikubona mfethu kuwabone US zinjani afike lezana ziyashubisa kamampela in public ubona celebrity intanga lahlela izandla abanye bayabaleka ngoba uyabona ukuthi it's real life mfethu angithandi indaba eshi labantu badlala ngeart indaba badlala ngeart into engikhinya kakhulu nokhalela art yakho ukuthi they shouldn't be kumele original if nazondana zondanani kamampela ngithola but nomdlalo uyafuneka igame yafuneka sometimes like this is the same thing as acting obviously acting phela mfethu abantu like they act like and then like obviously it's interesting because ufuna nje ukubona le ukuzivela abahlangana esiqadi kanjani wena zilengileyo ibonile ichazile yeah yabo besides business like entertainment straight for entertainment purposes so that's it kumele kube nalo kushube phela mfethu igame that ngibizwe lezo keep it disable mfethu belkhe mara to be honest ukringi bara yena uyivusile mfana wonke umuntu besafuna uprove point usayi indoda phela nami ngiyakwazi ukwenzeleke ngizofaka igama lami ngakho because ngigcine phela lapha ku Facebook sekukhulunywa ngokuthi angaza si request ukuthi le ndlu yakhe yakhulunywa iqiniso phela nyazi siyaculoda nje le ndlu kuseyakho le ndlu angayithola yabona manje singapostwa yamthola tusho ukuthi manje bese ngathi yakude nyana yabona so njalo bethu vasi amara mina ngithi yabona kube le ndaba le beyisuke straight oyiwana hlangana no Big Zulu amkeqa
beyophela easy. Umthimba ngathi mina ngizomgwara. Yeah. Ukuthi mina ngiyagwakane. Emthinda bafika kusuku. MT yeah. You can't even imagine when misagijima. Besides ukuna ngiyagijima nje sprint, full sprint. Ngeke. Okum like arasa. Leya nantango uyayibona ukuthi umuntu ozirelaxele. Every time noma ishaya comment mfethu kuma live wayo. Thing is noma bambela. Yonke into noma bambuza is like angizingene zalaba. Yeah, like he's like I'm in my own thing even though. Mara ngazo hayi bafuna leya stop ukubheka. Akumelanga le character le ayi. Like mfethu like fana ukuthi ngifike egaming ngisidakwa wonke umuntu ungazi ngokuba isidakwa like you can't expect ukuthi ngistop just because I'm famous. That's who I am. Ngiyangithola and if ngastop because ngiyabona ukuthi leyo nto leyo ikhawati life yami mara akumelanga ngistopiswe ifame. Ngiyangithola ngoba abantu ababhayi mfethu bayenziswa ifame izinto eziningi mfethu umuntu avayo uyoposta kuphi kanti na kanti mfethu akuhambanga kahle sokuthi ngiya ephathini ngifike ngishaya isithombe ngiphume ngiva Java ngokujava mara ama-fans amazocabanga ukuthi le awuthi le beyojava khona bela uyangithola kanti mfethu entertainment mara right mawuthi entertainment like kahle life yama-celebrity movie always have to come up with something kumele kube na something tsada bakuchithela orulwa nobani something emfethu like igame labantu ababhayi ukuthi ngaze kubande po like mfethu bhekiso esingana ngaze mfethu kuthuleke nje igame like libande so amathista abangaka shisayo mfethu besides uke wabona mfethu compared to ngaphakathi kwe-industry la esowethu kunama-artist angakana so ukuthi baningi but ayisonke sashisa futhi mina ngithi esishisayo ntwana esishisa bheka okwamanje sila si3 sisemirolands si3 hayi usemile futhi sibule kasi khona abantu abangayini khona abasema6 khona abasema10 khona abakuphi bese kuba namanye amakasi abokahisa bozola mfethu like sibaningi ntwana and i-talent ilibhala opportunity nje edingakalayo yabona indaba eka-gatekeeper mfana aka-gatekeeper mina ngifuna ukungena ku-acting and so you act sure so first okay steps to take mfana u-actor vaya angithi yakubona sangebe shuthi let me tell you something mina obviously before ngenza music bengisha acting. Okay, you started with so like mina ngina experience okay I don't have inside information like you have to do this and do this nah but I do have experience I do have experience like ngahlala na someone that shy short and no angizona because if you music phela you know music like it's art obviously acting it's obviously when it comes to a music video obviously that you act according to the song so that if I was shooting music video abazokutshela bathi hayi ngoma imnani manje video How get to? Experience, And then sometimes you know go the other way. The music video but there has to be something between the two. You cannot like you feel it, you feel it. When there's a mood, straight. So every category like acting, like meaning you take comedy. I'm saying why no section yung drama yung sol. Which one category? Drama. This scene is like my shot. Which scene? Drama. Color on the spot. Obvious. Drama obvious. Yeah. Drama is the base of all acting. So that's why you have to keep your emotions without taking them out from the heart. Just think you be crazy. Because mama ngasi khala. Engiphena la ke ukhala. And then they pay you for tears. Khohlwa now uyabona uthi lo ukhala. Like ile film nalo sasiyakhona. Ngine ndawo uzokhala. Kumele ucabanga ngalo umuntu lo ya. Oleya chekile yakhesa mbizo wakhisa amapilisi. Uma uhlala phansi ucabanga zezi. Hayi ukuthi manje amatears are always like basically your trigger. Yeah, you have to take them out. Sometimes it's too. I'm not into acting me.
mara ngiyakwazi uku-act like ukukhipha inyembezi wena uhleka automatically mina inyembezi zami zihlezi ziredi shit when you can laugh then they say actually then when you choose akhale ngale yeah shuma anoshaya ikwakwa kanti hayi bekuyokuhlekwa nje wena nje so-change nje i-tone u-change ubuso inyembezi zihlezi noma mfethu uyabona ezosho ukuthi ngazocabanga some past experience ebeyibuhlungu ngiyakwazi ukuthi ngiyenze kanjalo uzikhiphe nakho that one futhi for me is the best one because that was ukhala ukhala kamambela dawo ngeke upretend uzokhala inowe ukuthi mabathi khathi uthi wo yangenza la because manje like already awusekho yini uyangazi yabo abatshela futhi ngicela umoya but setting siya act indaba mina ngithi ngicabanga le nto uthi ngiact ngicela sengibuye shama flashback too much uyangithola esakwazi ukukhila manje so just acting right some other ngisazongena ku-acting ntana yo angena ntana indaba uyabona nami ezusho ngicale ku-music music ngocale ekudala ngicale ngisasentwana beka no seshaya ama-podcast beka I'm just one step closer mfethu ukuthi ngithi acting fast makashilo sathi we need scripts ntana besiplan ukuthi mfethu sishaye ama-short movie nyana ngithola sishaye izinto ezinayo so kuzodependa ngesikhathi sakhona ukuthi for no maybe sishaya ama-comedy sishaya drama sishaya action mara ngile siphushe yonke kakhulu mina mfethu ngifuna i-action action mfana yo because ama-stunts abhaye singawashaya mfana kunama-out lanka i-ghost film nje cha yabo gums ungangitshela ku-YouTube uzobona these people mfethu are doing ama-skills like the action like serious action like K47 and all these things khona sometimes nje they just change ama location but then mfethu these people bashaya into serious angizoyishare manje ibhamu is prop okay, when it comes to that, I'm not sure because like I've never been inside like in act, but then obviously I've been sending just for the songs when the action started. Yeah. So nje I'm fan ama guitar span for that. Okay. Yeah. Amele push yonke indawo mfana ngitshela amajita ukuthi yabona mfethu uma ufuna ukuphumelela mele abantu like i-audience ikubona indaweni ezibhaye ezi-different in different times so let's take kusasa bakubona imovie no-extra uyadlula lapha next day bakubona ku-music video next day bakubona kuphi bakhetha fast etha kubani la uthini obviously ngithi manje uthola ama-opportunities nawe ukuthi ukwazi ukuthi ufeze amanye amaphupho because obviously ngangena ku-acting ukuthi music I've been doing music for isikhathi eside but ungena ushaye one role sewumnandi ubavela uba famous the minute you do music uthola opportunity then lapho-ke already mfethu there's this guy esifana no-Pretty podcast barep wathi ubani la uthi leya engiyarikhohle igama la mara ngizolibula podcast alapho uyayicaba thina manje nithi nami yabona from intro hayi thaka like ngoba nawe ngiyarapha kune beat center mangicela ukubona nawe mangiphendula uyarapha same thing nice way to generate lyrical content although it needs time very massive time yabona lezi zinto zifuna ukuthi ufocus almost kuzo yabo because mfethu you can write the song manje ngishaya 100 bars it's going to take me mhlawumbe 3 weeks ukuthi ngibale so yabona mawuthi wena uyasebenza wena yabona mfethu izinto eziningi uthayiliwe yangithola kuzoba nzima ukuthi manje nawe ube nesikhathi sakho that's why ama record label lagcina mfethu sewafaka amajita abafakela ama ghost writer wafakela wena nje mawufika bafuna ivoice ingoma yayishaya ngoba babona ukuthi ecabanga mfethu lo muntu melahlala phansi abhala futhi mela wacream mela waba album ndoda bayabona ukuthi hayi stress so kumele sithi yonke into fast ngithola ngilofika surely nako acting azikhona lezi zinto obvious zikhona plus abantu bevela ngivela ngithi sidingeka lapho nalapho dog into wena mangenando ngenela on the spot just to keep it moving just to keep it moving
Mama Dia Thai. Mama Dia egg Taiwan yeah. Mfethu thina besishaya lento ngeyingoma mfethu ngicule uTiger afake ivoice evesini lami. And vele. Like maybe khona something ayicabangayo une-idea mina ngikwazi ukuyikhipha leyo idea uzoyishaya Yeah, phezu kwevesi lami uzoyishaya ndizoba mnandi most of the time abantu ngeke bajumpe nokuthi uTiger kungenile evesi lami ngeke banotice mfana bayacabanga ukuthi ngishaye yonke nje yeah DJ balancing nada noma mfana noma ngikughostwriter yabona mawe artist egrand ngakubhalela noma mfethu ngakubhalela ingoma yeMaskandi no ungayishaya ibeclean ungajumpisi nokuthi akusuwe ibhali just mfethu iya ngeart like ukuthi umuntu makacava ingoma ukuthi mina ibe kanje ngayishaya because mamba abantu abakwazi ukubhala mara bakwazi ukuyicula yeah that's why khona bakwazi labo bantu abara so like always mina kuhlezi kuba noma sizana vele ukuthi amantwana ezinye ngoma uyangithola namfitha obviously kunabantu ababhala mfethu ngithanda ngibathola uthama nipheka mfethu ngibhala into eso yabo angazi ngayicula shuthi like ngibhalile nje just rose nje amalana mabhaya but like kunama flow ngana wena uyabona ukuthi okay ngifuna ukulungiswa lana so flow grow snow okay flow yabo okay sharp ngithi hayi ntwana relax tholi beat then ngithola kaka then amthe ukuthi hayi ntwana na ivoice wena nje ishaya indlela yakho yakala so uzobona abanye abantu mfethu nginoticeeni yazi abantu abanjalo because nginokuba nabantu e-studio sami sokuthi umuntu ubhalile mara akakwazi ukuyibeka kahle leyo device sokuthi mina no mele sengicontrol ukuthi okay mfethu isho kanje ngithola so sigcina sengimdirect umuntu mfethu sesishaya i-track C2 ngithola indaba ezinye la engazithathi le way ukuthi you help like umuntu masoqala kuba manje wena and dog maybe you going off beat me I'm trying to asenze lento ibe nice when I use the way ish bona bathi wena uyangicriticize nje mina bengikenywa ilezo ukuthi ngizama ukulungisa ucabanga ukuthi ngiphutha down ngiyangithola dog and thina siyenzi kanjalo umuntu mfethu yabona noma umuntu afika bhede kanjani e-studio sami ngeke ngimcriticize into engizoyenza ngizomlungisa ukuthi okay mfethu kule part le ishaye kanje mayishaye so nawe kuzoya ngawo ukuthi okay uzongimamela or awungimameli amanye amajita awamameli mfana vele ngisitshele kahle ukuthi okay mfethu ethi ngimrekhode nomuntu uzobuya kusakade mfana mara la ezingorengivara la azimfana khona i-out mfethu yangirekhodisa i-track ngabo my phone mfethu leyo athi ngihafa nganokungihafa mfethu ibuya kaningi ithi le part mfethu kumele ngiyenze sound njengonesty C ukuyenza kanjalo yabona mfethu yobe ngistressa le out le yami uqala wena itone yakho people don't understand usi game ufuna ukuthi wena I don't know how many times ne yazi mina bengithini emajiteni ngithi mina yabona mawucula ne yabona mawurap mawucula anything mele uspanise ivoice yakho sure yabona le voice le engikhuluma ngayo mele kube yiyo voice esengomeni like akumelanga ngizama ukusounda njengonesty once ngizama ukusounda njengomunye umuntu khane ngithi ngiyalahla and uzogcina usikhohlwa mina ngizozikhohlwa and angeke uzazi ukuthi wena angeke uzazi ukuthi wena ubephi because wena own sound sure because kancane wena ufuna ukuba njengo phela manje uzofika umartist elisha lidumayo nawe okay le sound nyancane naso ufuna nyama okay oh yes did it request nawe sofuna ukuba phela manje into ogcina sakathi ukhwesa lona hayi man that's okay unastisilo hayi crazy akuyele muva la because like mfethu there's no way you can be these people you must have your original sound mele ngikwazi ukuthi mangimamela 5 of your songs you sound ivoice into eyiwa I change different songs usound njengomuntu different mele ngikwazi ukuthi noma mfethu let's say khali track eli different somewhere awukho nawe ngeni voice yakho kumele ngikwazi ukuthi nami uika noma yabo izinto enjalo kumele ngikwazi ukuza ukuthi hayi noma bathini le voice ngiyayazi so basically develop your own unique sound lento ukuthi sound like who expand because now I don't like nami like konjubane outside then it was hard to differentiate this angel like now at least nyaka senye usimamane and next
Yeah, at least no since bashaya track I can hear it's okay. They do the same thing, mara vocal wise Usmaman is his own tone. Yeah. Different. So they almost talk the same way. Exactly, Devon way. That's how they are. Because now Uplay can I Devon. Yeah. Ne? That's why now he sounds so with his own voice. But Lucas Rebs is Pumara. No Lucas with Devon. Ntano Lucas Rebs kanti akaphumi Lucas. Mawuthi Mzansi uthi. Uthi mawuthi Mzansi ngoba mina uMzansi ngazi kuyi South Africa yonke Mzansi. Mzansi Africa. Endaweni njalo ufuna yithi Msotho. Yeah, ngiyakuthola like that. So uLucas angazi uphuma ba mara leyo play surely yeah sure. Because now the tone dog yabo it's bakhuluma the same way. So mabayenza music so yakhona they have their own sound. So now nayo play kufike ngesound le different makafika mfethu le yakhe le ay different mfethu from izinto ezibhaye ngingazizo. That's why I sheshe wabluma because manje abantu bakuzinto abangazi ashaya ama beats eswajwayele mara the way ibeka ongena ngakhona ekuyinto different. So that's why abantu bakhethe fast to play mfethu ufike ngento eshisa. So mfethu kuba unique kahle kahle. Uzoncanywa abantu ngoba like kuba nzima ukuthi lese kongidlalela itrack ngicabanga ukuthi uNSTC ngizostopelana ukumamela uNSTC ngizomamelwa wena exactly because simzwile sisalazi lela sound sifuna into new must come with something new. You can't take over someone. Come with your own thing. Sizowena usiphethele. Yabona mawuza ngento yakho like a new thing akekho ozokuhlula ngayo. Akekho because abantu bazolandela iphela. Uyiqalile bazolandela emuva. Uwe mfethu uyiphayile leyo ndlela. I feel it dog. Amara mina still like feel mina what I do I mean abancane diverse right now. So music I like ngayena the out. Because I like being a producer, so it's being a producer. Yeah. I love being a producer. And I'm tired of produce. Exactly, that's why I should. And I'm tired of music, ngithi rap. Exactly. And I started saying poetry like straight. Bengingafuni nokushaya beat. Beat ngicine ngishaya ngoba mfethu ngiyabona kunzima ukuthola beat. Like ulanda umuntu mfethu ukugama beat wakudala, ukugama beat asebenziswa abanye abantu. Mfethu bake bangishaya ngaleyo bangigaya beat ngarecorda mfethu ngarecord itrack iphelile then mangizwise enye athi mithi hayi man le beat inyalazi ibeat lika sibani bani yazifila kanjani leyo kuba ngathi no yimi engilitshontshile because wena phela so ngavele ngayeka ngathi ayi mina no shayela ibeat lami straight so I know mfethu ngibonile ayi ngikhathele ukushaya ibeat sponsor no record. So manje ngimokhathe ngishaya ibhizi angibhidisa sasapha. Emajiteni no singinamaji angithi uyazi uthaka thi yena sekashaya ibeat. Oh, like conversation. Thatha ku yeah section yena uzoshaya ibeat mina ngizothatha nya recorder maybe yena uzoshaya iverse sometimes or ashaya ihook. Ngisa recorder sama start integrate or ulungza nayo uyashaya ama beat. Mara naye akajwayelanga ukurecorda akawasibanisa ama beat. Akawasibanisa ama beat. Yena futhi ulungza he would rather ukuthi thina simshayile beat simgayi I'll record kulo other than ukuthi asebenzise ama beats wakhe. Abanye abantu like they feel like ama beats mara mina ngisaqala bekunjalo ngagcina ngazifundisa ukuthi ngiwajwayela ama beats wami no hayi beat lami li easy ngiyanthola yabona bozuthi mfethu uyazenzela kwaliqala phansi yonke kahle 100% besagivele phezulu walo ikhonda uma ngathi angazi ukuthatha lapho ke everything ngicabanga 100% uzuthi ngicala ukumvuma mangizwalela track iPablo yeah iPablo hayi lela yo ntana ngahlanya mangizwa iPablo ntana yo uzuthi ngamvuma from da ukuthi uzuthi awunswini indaba no mfethu akasaphush mfethu as much. Yeah, I mean it's like I understand kambani. Why ukuthi aziphushi lezi. Ngizongathi use uzokhipha album. Yes, like it's khona sokuthi nazo. Amara mina ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi bazama besides iwave mfana ne record label. Yabona ezosho ukuthi iwave ne record label let's take no only record label.
ngiyazi ukuthi ipiano yile lenza imali. I wouldn't put imali yami ebhaya kulabo ama-artist abashaya hip hop. Ngizofaka kulabo abashaya ipiano. Uma kuyi hip hop eshisayo ngaleso sikhathi, ngifaka imali ku hip hop. Ngithola injalo, so angibona ngathi nama record label sometimes bazokutshela ukuthi hayi ntanga wena relax, album lakho licedile, ushayile licedile, bayakutshela ukuthi mfethu wow. Ipiano lisashisa for no beka kenzakala. Uzorelease December. Yeah, because noma singathi ushaya verse le piano angeke uvume. Angeke uvume. Ngitshela ngeculture. Yabo, so bavele babona ukuthi hayi relax. So when you like diverse now, then I'm going. Yeah, mina versatile. Mina into ngawuzi. Let me be tiny. Into nje ngikrem na maskanda ngiyakhuluma yabo. Maskandi. Maka, you sound like you can do maskandi. No, I can if I wanted to. Just that I don't. Fana nepiano. Yeah. Ipiano mfethu lintswembu ne, but mina angilifeel to that man. Even if ngizolishaya because abanye abantu balenza. It's not coming from my heart. Yeah. That's why ipiano ngizolishaya maybe makuzofika i-artist elishaya ipiano straight athi angifuna ipiano angizomshayela. Sizospana. Mara mina mangiyiwani ngizosishayela i-hip hop fana straight. Just because into engiyithandayo. Do what you do best. Ngoba nje egcineni angimela ngithi uxayisa. Adla yabona igame mfethu. Kahle. Yangithola. Ungazixayekisi stay Ngena lane. into ongayazi. Sebafuna ukuphusha yona Ngithola. Yeah. Ngone nje ngibema ukuthi nje ufuna ukufunda ukwazi zonke lezi. Yakhona ya into uyifunda mawuyithanda. Mawuyithanda hayi ngoba hayi phela. Angithi ngithi lento le sayiqalela akekho umuntu osithumile. Yeah. Uwe mfethu uphuma esigela wathi angiyeva sithi. Uyabona. So manje uzothini ke makuthi wena phela na ingoma yakho phela iphushi ke ufuna ukukhalela bani? Mfethu yazi mina ngitshela amajito ukuthini mfethu ngithi mina. Yabona no yabona ngisaphuma e-high school. Ngiphuma e-high school ngathola ispan same time. So from down ngispana. Mayiphela leyo contract le ngathola esinye ispan ngithola. So bekuyispan after span. Nganotice on mase ngishaya music wami Graham. Nganotice ukuthi hayi man. I-effort engabe ngiyifaka la, it must be the same as the effort yasespanini. For example, mfethu espanini uyazi ukuthi ngo8 bakufuna usespanini. Sure. Ngo8 uyazi ukuthi uyospana let's take 8 to 5. From 8 like hour to hour ushaya ispan sakho consistent. Yeah. Let's say wena u-DJ mele mfethu u-DJ from leyo 8 until abo 6. Yeah. Mele uphushe mo rapper mfethu mele u-rap from 8 until kuyoba late. Yeah. Span sakho so from exen until yangithola uyabona uma ungaspana kanjalo mfethu even if waspana 5 years uzobe sewuphushile uspana mfethu the whole day. There was this thing angazi bengibuya usually out today, like they were talking musical. So there's guys actually now you into music, like you do music a lot, and kona le push out and then kona le man post and Koni artists keep it until push it make it, and then they start pushing out. You can't back your whole career on one song. Because you don't know, guys. It's, like people need to understand who's industry. Like you don't know. It's even like just Mama Pega, I'm an artist a corner like one about STC, I was Mama and about Blake. Labo bantu labo mfethu before azoba famous bekana amatreka engakhe sibuze leyo nto. Exactly. Bekana amatreka engakhe a releasewe. Akhona. Sure. Amatrack mfethu lawo matrack nanoma singabheka singasearch mfethu. uBlakey. Onjeni le track ano Lucas Raps. Big Time Slap. Big Time Slap. Yeah. Before lelo track lelo show labo Blakey mfethu bebana more than 200 songs. Yeah, obvious. And man, it takes one song to make it. I would have to take one song and force to record one song. Never. Okay. Nah. When mfethu uzospan career yakho to record amatrack 1000. Bese track eliwa ile lizokubeka la. Yeah, then like you are able to obviously thatha amatrack washa. Then you just polish. And amanye amatrack awunidi nokupolisha azoba correct. Yeah. Uvele uyawakhipha njalo.
So it's better to push consistency of making music, progress music than ukuthi no. Mina ngithi ma uyi-musician uphila nge-studio. Yeah. Phila nge-studio mfana. Ngiyazi ukuthi vele uzoya stage, uzo-attend ama-show, uzo-performa, mara you have to be mostly a studio. You have to be mostly creating lento othi uyayenza. If a musician, you have to be mostly creating music. Sazi ukuthi mfethu maybe in 2 months time, every 2 months untanga uzokhipha maybe 2 songs or 1. Even if it's 1, it's fine. Mara sazi ukuthi every month untanga uzokhipha. Ngithola mina keep some. Futhi mawusebenza every day you'll have more than 1 song to keep mfethu. Uzobona ingoma ezibhayo. Mafuna ukhiphe yakhe. Uyakhetha hayi ukuthi lento ukuthi kumele ukhiphe kumele urekhode namhlanje. Yo. Yazi stress kanjani mfana? Yazi direct leyo bengikhawatha. Bengikhawatha mfethu makumele ngirelease. Yabona lento kuyenza izinto ngokusheshsha. Khawatha makumele urelease ngoba uzorekhoda let's urekhoda lawo ma track in 1 week. Bese ufostela ukwa release. Mawuthi uya release amanye ama beats abelonga kwabanye abantu. Yeah, so manje semele uqale uwele emuva isikhathi sishayile. Yo, and ngaleso sikhathi sowutshelile abantu i-release date. Abantu sebamele ingoma, bafuna ingoma vandag. Dangene process leyo. Process. Lento uthi sorry for the delay. Leyo igcine sorry for and the Kenya abantu. Sorry for the delay. Ngicine ngastop ukuposta ama sorry for the delay. Ngathi mina leyo nto ngisaphinde ngiyipost. Yabona like if ngidelay ingoma rather ungaposti next uthule. Nekusasa uvela ukhipha ingoma. Yeah. Other than ukuthi uzotshela ukuthi sorry for it. Mawuthi sorry for bavele babhekelile. Kimi ngivele ngithi angisaphumi ne track. Uyabona. Ngiyangithola ngivele ngiyabona. Ngisabona nakubona post yakhona. Ngoba senginaka abanye abantu. Sesidlulile. Yeah, dlulile. So ngcono mfethu mawuthulile ngizocheck ukuthi alikho i-track. Emqondo nami uzothi akakaphumi. Ngiyangithola. Chubeke ngezinto. La uzophuma khona on. Siyal-streama, siyashare izinto enjalo. Mara masong disappointed mfethu ngisalandelile. Sure. Sandelile. By the way, thank you for being here. Dog, ngiyabona lento engiyibona ngithi. Okay. And also thanks to Mgijimi for pitching up. Yes. Yeah, I appreciate being here. Yeah, it's funny how. My artist to follow Mgijimi, follow me, follow William, follow the podcast. Go stream, go to YouTube. Well, his info everywhere. Yonke information is in the description. Yes, sir. But either way, besides going to the description, go search Igam Mgijimi anywhere. Facebook, Instagram, Spotify, TikTok. You got a channel now? Whatever. YouTube. Yeah, I do, but obviously it's not that active. But like obviously, nah. But obviously music on, yeah. Everything is no stress. So I know some laba fethu, you know, Pete Mina, Midnight Crisis, William Tiger, Igam Mgijimi. Yeah, Spapete podcast. Senza Basani HDTV, so on next time, fethu. We out.